Oh, lekhaya. Ngangena. Njani? Ngiyaphila nina njani? Saphila mani. Eyi sizoshisa la ngaphandle. Hey lona libasi. Lokhu hamba kanjani la ekhaya? Right kodwa yonke into. Eyi siyancenga nje baxa. Oh, eish. Yazi kahle kahle la nginenkinga la, yazi kunodaba engize ngalo kahle. Sibonisane ngalo. Inkinga yani baba? Yabo, mamkwena. Njengoba nje ngichazela nje yabona ukuthi ke kahle kahle into engithathile yangiletha la ekhaya yini. Yebo ngilalela. Njengoba nawe uyalazi udaba ukuthi mina ngisenankosikazi and futhi sengihlala ngedwa yabona and manje namabhizinisi ngapha yabona. Kahle kahle izinto nje zi-ups and down yabona. Akunamuntu okhonayo ukungisiza yabona. Manje bengicabanga la ukuthi-ke ukuthi mangalokhu nje mhlawumbe ngithathe indodakazi yakho lena mhlawumbe kube yiyona khona mhlawumbe ingangisiza lapha ekhaya nje baba. Hawu kodwa xa ungasuke uhambe ibanga elingaka uze la kami uzongitshela umhlolo baba. Xa kungaka ungasuka la usuka khona uzofuna ingane yami. Mina nguntanga wakho ngikhona. Kahle kahle yini inkinga yakho? Cha khululeka. Nombona ukuthi mina lokho ufuna kwenziwe lapho kakho ngeke ngikwazi ukwenza. Yazi mamkwena khululeka nje wena yabona. Kulo indodakazi yakho ngizoyiphatha kahle yabona. Ngathola futhi yona futhi iyona futhi ezokhona nokusiza la ekhaya yabona. Ngebanga lami yabona. La ngiqinisile mamkwena ngempela nje. Hayi cha uthi uyadlala ngempela. Hayi angidlali yabona. Mina wayengathathi mina cause nami anginandoda. Nginawo oshonelwe umfazi nami ngishonelwe indoda. Hawu, hawu, ngeke ngilunge, ngeke ngilunge. Njengoba sewugugile sewunje ngoba phela mangathi sinyuka umqanso uzongitshela okunye isitori ukuthi wena iqolo elinjani njani. Manje ayi. Hayi uma ufuna ukuthi Kanti ngcono le genge le lokhu nje encane ngoba futhi isasemncane nje uyena ongakhona ukufika nama-ideas webhizinisi lami la ukuthi ke kanjani phela le ngane lezi sihlakaniphile lezi. Ukuthi ungazi ukuthi ngigugile. Ngigugile ngisaka mina. Alright ke sorry kusho njalo kodwa nje bese ngichaza nawe uyazibona nje wena. Mina sengenzela ngoba phela ngilowa ngizomthatha nje yingoba uzofika nelokhu nje ne-ideas e-right laphana for amabhizinisi ami yabona. Yebo ingane yami incane kabi ukuthi ingasukela intanga wababayo. Phela mina ngishade nomngani wakho. Wena makumele ngabe ugadele umngani wakho ngoba akasekho. Wena ufuna ingane yami. Hayi ulalela avele siyenze into ebelula ngoba vele wena ushade nomngani wami angithi. Angithi yakuhle ukuthi bona ulokhu khona lapho kulo mngani lo wami lo bakhona amadodana khona ngcono udlalele ngakhona hayi mina ngeke ngilunge kahle kahle. Hayi buxaba kodwa uyangithuka sengidlala emadodaneni engane ingane ezingakanani lezo. Hayi please hayi ngempela nje hayi ngeke ngilunge. Ngiyabonga nje ngakuwe hayi. Uxaba uyazi into oyizilela ngcono uphume uhambe-ke okungcono ngoba uyazi ngempela into oyizilela. Awuthi ngikwenzele Ngithi uzame izinto indaba zibe lula. ezinhle kanti uzongihlanyela. Uthi ngikwenzele izinto zibe lula. Yini elula ozoyenza Uzongibona ukuthi ngiserious ngempela kanjani indodakazi yakho. Awubheke lapha efonini yakho. Ungitshela ukuthi izenzini yini leyo. 10,000 rand manje. Ukuthi niphile la ekhaya ngiyakukhombisa ukuthi ke nengane yakho ngizoyiphatha kahle. Singane senizobona nje ukuthi ke nenzani la endlini ukuthi nitholani endlini ngaleyo mali leyo. Hayi ke xaba. Ungahamba ngazama ukukhuluma nengane kodwa nje le nto yenzayo. Cha, ngiyakucela wena uzama ukukhuluma naye. Ngiyakucela. Ngiyasithoba kuwena. Mamkwena. Ngiyabonga kakhulu. Yazi isandla singadluli ekhanda. Hayi, Ngizama ukulungisa. Mamkwena ngikushiye ezandleni zakho zonke lokho. Nami ke ngiyobona kuqhubekalani laphana esitolo sakwami. Alright, ngiyabonga mamkwena. Ngivelela kodwa lo muntu. Hayi noma eza kambi le ngane yami kodwa phela hayi. Imali-ke iyona enkulu. Wena sithando sami, right? Yeah, I'm right, babe. Wena? Oh. Qonda sahambile ngibuye ezulwini yazi nje. Hey, what babe? Angitshela. Hayi. Angeke vele ungishiye. Hayi babe. Hayi, phela usothatha umuntu omdala. Baby. Mina nawe sithandana iminyaka sithando sami. Ngiyabuzwa. Lokhu yintombi. Yeah. Manje ayikho into esizoshintsha. Ngoba sesisekwenzela into ezinye. Uhlezi isithando sami. Serious? Awu nje. Khuluma iqiniso? Hlezi iqembu lami lokuphatha kanje. Okay. Ungithanda kanjani uSmile? Hayi, awukahle nawe. Ngiyakuthanda nawe. Really? Ngiyastress mntana. Okay. Ngizongiphinda futhi. Hey, angazi. Angazi. Hey, mina ngikhathazekile yazi. Hawu. Hey, funa ufunde nawe ungahlali kuyini kuphela nje. Hey. Mara ngitshela. Do you think umakhulu uthatha kanjani le ndaba? Uthwase yona ntombi. Angazi. Ngitshela. Hayi we. Hayi bo. Ngeke, uyamazi uma. Hawu ngeke. Hey, bro, ngiyamazi. Hawu ngeke. Uma wakho ngixeshe ngebhayibheli sathana. Ngixoxa umfana. Kodwa uma wakho mfana. Kusala uma wami. Hey, nenhle. Ungasho kanjalo. Kodwa manje Bekho mthiwa. Ngangibulala kodwa ngisethuka. Hawu. Angeke. But shame hayi, ngiyamazi uma. Uza uzokhokha. Uzokhokha. Ngithanda nje. Ngithanda ekuqaleni. Ngithanda namanje. Ngithanda kuze kufike ekugcineni. Ngithanda ngeze mama. Ngiyakuthanda babe. Kumele ngiphuthume. Sizothoza ekhaya manje ngithi. Ya, ngikhaya. Bye. Sithole. Ha, nini? Hey. Ih, mnandi mhla. Loya ngigqoke. Hey, ukuxaba-ke sengimfonele ngakhulumisa. Cha ngcono yazi eish. Kodwa angikholwa nje uzoyi-understanda le ndaba yakho. Ungazi nawe ufuna ney'ngane ey'nkulu. Hayi makwena. Kumele simenze understand umntwana. Hayi ikho into engizoyisho ngoba suwukhethile. Gogo. Sanibonani ekhaya. Kunjani? Ngikhona. Kunjani ma? Ngiyaphila mntana. Ngiyaphila. Nini ngikufonele nami. Bengiyisa. I Uyamazi was on my angithi way. Ubabuxaba lo. Oh, okay. Ngiyamazi. Kunjani baba? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngi-right kodwa. Ngiyakahle. Ah, ngijabulela ukwazi. Ngijabulela ukwazi. Jabula mina baba. Hawu. Lerato, Ma, ubabuxaba kahle kahle uze ngendaba la. kwenzakalani? Angithi uyazi ukuthi ubabuxaba washonelwa unkosikazi. Ehhe namanje ubedinga umuntu azomnakekela unomzwangedwa. So manje Yini ufuna wena? Soyahamba. Pho yini? Engazi ukuthi ukhethe wena-ke ntokazi. Hayi nama. Hayi bo. Yena engathi uthande wena ukuthi ube umakoti wakhe. Ma. Awuthi wadlala. This is a joke, ne? No. Hayi. Hayi yena ma. It's not a joke. Imina nje ngimcele ukuthi angikhulumele nawe. Baba, wasuka lo usuka khona. Intanga khona, hayi mina. Ngimncane kabi mina. Mama nawe wavuma. Ngicela ubeke umoya phansi, ngiyacela. Ngiyacela. Hayibo, ma. Khuluma phela nawe. Ngizokuphatha Mina kahle. ngikhuluma isayidi lami mina ngiqedile. I've got my own man. Engimthandayo, angithandayo. Angikwali lokho. So, Ngizokwenzela konke okudingayo. Yena uyini uyahluleka? Cha, uyahluleka phela. Hayibo. Mina Ngizenzani ngawe? Ukhe hayibo. Cha. Ma, the old man like this one. Yazi yazi This is your type, no, it's not my type. Mntanami ubabuxaba uthi uzokuqhubela ivesithi. Angeke. Akwenzele Angeke. oyifunayo. You are the friend of my father. Ekhaya. Angeke uswele. Ah ena. Mina angeke ngikwazi. Angeke. Ngicela ungivumele. Hayibo. Ngicela nje Ma, ithuba. angeke ngiyenze lento. Angeke. Angeke ngikwazi baba. I'm so sorry I can't do this. You are old enough for me. I've got Cha, my own man. ungakunaki I've got the lokho. one that I love. Ungakunaki lokho. Ah ena mina angeke ngikwazi. Ngicela ungiphe nje ithuba nje. Lokhu yenzani? Inhliziyo yakho nje. Eh, Ungivumele. uthi Inhliziyo yami ithanda omunye umuntu. Mhlambe Inhliziyo yami. ngivumelana ngingekho. Manje mama uyaphi? Awubuke umuhle kanjani. Ngiyabona. Ngiyabona. Uyakutshela nje ukuthi umuhle kanti wena losikhotheni. Ungitshela njalo. Emini, ekuseni. Anytime. Yazi ngicela ukubuza senesikhathi esingakanani nini uzwana nalo muntu lo? It's been 2 years now. Manje angithi uyabona ke. Useke wakulobola. Useke Hawu. wavela kini. Uyeza nje Uyabo- but Ngicela ukutshela mina ngizokwenza nje uyabona uma ungavumela nje unginike ithuba. Ngeke ngichithe isikhathi ngawe. Manje ngicela uzazi ufunani. Uyabona esikhathini samanje izinto ziyabiza ziyadura yonke lento le. And manje wena uzohlala nalo muntu lo. Emva kwaloko akakwenzeli lutho manje uyayibona lento leyo. Uyazi uyazini ne? Uze la. Uzothenga uthando lwami ne? So I ngiyaxolisa baba. Cha, hayi ukuthi Ah. ngiyakuthenga. Ah, Shuthi indlela Ngithanda engizama umuntu ngazo wami. ukutshengisa ukuthi ngiyakuthenga. Either angazi but mina I can't. You are old enough for me. I can't. I'm so sorry. Akazi wangiphatha ngokuthembile. I'm sorry. Intanga khona umama. Hayi mina. Hayi, yazi Hayi mina. uma wakho umdala kakhulu. Usemdala kakhulu. Uzokhona. Ngcono wena uma ula eduze nami uzokhona nokungisiza namabhizinisi ami lapha ekhaya. Hayi. Ngoba ngiyasho vele lokhu experience into eningi ngoba ngisasemncane nje. Uzakhona ukungisiza. Hayi ngiyaxolisa baba mina I can't. I've got a lot to do. I'm sorry. Eish. Yazi Nkosi yami. Hayi mamkwena. Hayi ngihlulekile angisazi mina. Ngicabanga nje inyanga enyama ososhobala. Hayi bo xaba uthini manje? Ngicabanga nje inyangeni. Hayi ukuthula mhlawumbe ingane isazoyithambisa inhliziyo. Kumele ngike ngibashaye isichitha bahlukane nalo mfana. Hayi mhlawumbe mhlawumbe isazoyithambisa inhliziyo phela lento. Na phela ungitshela Ufike endlebeni ungitshela zayo. ngawo ukuthi ngithathe wena. Mina ngizokwenzani wena uyi-second hand. Usokimi manje. Hayi, so Nami kusho sengathi njalo. uthathe mina. Hayi ngeke. Mhm. Angithi wena ubona emehlweni ubona iy'ngane nawe. Ngibona-ke aba-right, yabona lo mncane kukami. Ene kuhle bantu yazi. Hayi cha Mina ngibona. Hayi wena ngeke iboots nesokisi. Hayi, baby angikho right yazi. Uyazi baby. Ngifike lapha ekhaya ngafika uma bahlala nomama ubaba yamazi. Baba yena yedwa lo onamateksi. Yedwa. Yena. Wenze njani? Uma angeke ukhona. Wenze ma. Ufuna ukuthi lo baba ngishade. Cabanga. Ashade eya. Ubuxoba mdala Musa. Cabanga. Yo, hayi. Ene futhi mina wena utheni baby? Angifuni, ene futhi angifuni lo baba. Yebo, wenze kahle lapha, wenze kahle. Hayi bo, ayisi-type yami nje. Futhi laba balwana, futhi laba balwana. Uyagula laba balwana. Hayi. Futhi ke angithi uthanda lo ngemali baby, uyazi nawe ngithi yazi. Ngiyazi baby. Ngathi ufuna ngicabanga Ah, angicabangi. Ngithanda wena. Ngithanda wena. baby. Ungavumi, ungavumi ukushada namakhehla baby. Hayi bo, ngeke. Ene futhi angimfuni. Futhi laba ubaba. bebe kumngane babakho nje. Cha, hawu. Ngimtshelile. Ngimtshelile. Hayi uma yena angazi why. Or mhlawumbe umthengile or something. Yabona mina baby, yabona mina ngitshela. Nami ngizoba right mina yabona. Ngiyazi. Ngithi yazi ngihlezi ngigoqela amathini lana yabo. Ngiyazi baby. Ngizozama nami ngiqoqa amathini amaninganyana. Yabona ngalaphana khona nje amanye. Ngizama ukuhlanganisa laphana. Sizohlangana. Ngenza license, ngenza code 14. Usebenze. Kushade nami. Siqale ya. Siqale impilo yethu together. Hayi angeke phela mina hayi. Ungavumi, ungavumi, Ngimncane ungavumi, kabi. ungavumi. Cabanga lo baba. Ungavumi. Hayi khehla phela. Yazini, Hayi. mina ngizohamba ngiyokhuluma nomama wakho yeso. Mhlambe anangiyazi ukuthi mina ngizizwa kanjani nawe. Uzocabanga ukuthi mina ngikutshelile bese ngithi wena Anginankinga baby, but kufanele ngikhulume naye azokwazi mina ngizizwa kanjani nawe. Yabo. Hayi, cabanga baby in 2 years yonke. Ehlisa umoya baby. Hayibo. Uthi benches yabo. Ehlisa umoya. Uthi benches. Hayi, kanti uma yena unjani? Hayi. Ehlisa umoya nani benches nami. Ehlisa umoya. Ngiyabona. Ehlisa umoya. Hayi, Thando wazi. nami ngiyakuthanda. Makungenzakalani ngithembisa ukuthi ngeke uzoshada ngekhehla. Hayi bangeke baby. Angeke ngiyenze le nto. Ungashada nami. Ngeke. Naphila. Phila mfana. Saphila ma. Siza ngani mfana? Mama igama lami. Igama lami. Isibusiso ma. Usizo. Phela ngapha enzansi mama singasemfuleni lapho. Ngithandana nomntana wakho Lerato. Bese angitshelile ngento eseyenzekile la ekhaya ukuthi ngathi Umama khona la sefisa ukuthi ayoshadela ngakhona. Ngase ngithi ake ngivele mama ngizochazela muhle ngathi. Mama ngiyamthanda mntwana. Nami nginesifiso sokuthi ngolunye usuku ngingenza aba unkosikazi wami. Angizange ngizodlala nengane yakho mama. Ngiyayithanda. Yazi wena mfana unesibindi. Yazi unesibindi nkosi. Usuhlala nengane yami iminyaka emibili yonke awuyisizi ngalutho. Wena lokho ohlisa ingane yami kanti usiza ngani njengoba wena unjena nje nesibindi lesokuza kimi nje ufake amavesta nje. Cha ngicela ukuxolisa ngokuthi ngithatha ngihambe sengiphuthuma sengiphatheke kamangaka ukuthi umuntu engimthandayo. Wena ungakwazi ngisho uyithengele i-sunlight sunlight le 20 rand le. Awukwazi nje kusho ngisho i-drink nje angikaze ngimbona afika la ekhaya phethe i-drink. Cha Awu msizi nje ngalutho. Namanje nje uhleli nje uswele imali yokurejista esikoleni. Kodwa wena ulokhu uthi ukhona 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 nani? Umsiza ngani? Kanti uma kuthiwa indoda inhle ngey'nkomo zakho sokushiyona. Wena yini konhle enhle ngawe? Yini? Kwamanje mina amandla awakabukhona kodwa ngiyazama nami okwamatofanyana bese kuhlangana. Hayi wena uchithela ingane yami isikhathi. Cha ngichithela isikhathi. Akuhlukane nje nengane yami. Umoshela nje ingane yami isikhathi. Bona manje kuzinto ezinhle iyazala ume endleleni yayo. Hayi. Ingane yami ngifuna ifunde yabona ingane yami iqedile umatric. Kumele manje ingane yami iqhubeke e-university. Hayi. Ihlelile mase kumele lokugijimisana nawe. Hayi. Kodwa qiniso Asekhona amathuba okuthi ingane yami e-university ikhona ukuthola yonke into. Imile nje ngawe nje ubhizi nje umoshela isikhathi. Hayi kahle wena umosha impilo yengane yami. Ngicela umama nginike ithuba Awukahle. ngikhombise ukuthi ngithanda kangakanani ingane yami. Nanokuthi ngimisele futhi ngabe ngicela nje umama nginike ithuba. Ingane yami ichazile athi na 2 years wonke. Yini oyenzile kulo 2 years? Ukhombisa ukuthi umisele ngayini. Amandla angabukhona. Asazoba khona manje. Azoba khona mama ngiyathembisa ngisebenza kanzima. Kahle Kade kahle phela kahle kahle kahle. Kunje ngiziyangicika nje nendaba yakho. Bengizwa nje ingicika nje ngihlelela. Ngabe nje uvela uhambe nje futhi ngoba angiboni into engizayikhuluma nawe. Busy nje umoshela ingane yami nje isikhathi. I-future nje. Ingane yami nje yadicilileka phansi manje. Iyaginqika manje imali yokurejista. Ithola amathuba manje umuntu ozoyisiza. Hhayi umile futhi. Uze unesibindi sokusuka la usuka khona. Emadongeni la usuka khona. Uza la kimi uzongitshela ukuthi wena uzwana nengane yami. Uzongitshela lokho ngomlomo. Hayibo, uzibona ukuthi ubani vele wena? Kodwa amandla awakabukhona mama. Mase kukhona amandla nami ngizokwenza izinto zenze. Isibindi sakho. Hayi akuhambe mfana into engayikhuluma nawe. Akuhambe wena nje udunga ingane yami ingqondo. Busy udungana nengane yami ingqondo ayisaboni into ezinhle indaba yakho. Akungihambeleki nje mina la ekhaya. Kodwa mama. Hayi bo. Ayikho into engisazayilalela yakho. Hayi bona mfana ungizwa nangithini? Hayi bo ubambekile yini manje? Hayibo. Nali parable uzongiphapha ney'ngane zethu inkosi. Yini kona lo lo kathi nginomuntu nginomuntu yini kona lo? Oh, hayi ma kwashisa. Yo, Ngiyashisa nami. hayi kakhulu yo. Uyenzani ke namhlanje? Hayi ake sime-ke ngokuthi senze ngenzani. Awungitshele wena usowuthumela le phara lakho la kimi. Ubani? Le phara lithiwa ubani uSibusiso? Umthumela kimi. Uthi Hayibo. azokhuluma nami nesibindi bo. Ufikile la ekhaya? Hayibo unesibindi bo lo mfana. Ufike nini ma? Ufika la ngamavestinyana angasanga namaphaca. Uzongitshela ukuthi uyakuthanda yena, ukuthanda ngenhliziyo yakho yonke. Ma, uyamthanda lo muntu. Oh, makakuthanda unesibindi sokusuka le azongitshela lo, azotshela mina No, ukuthanda wena. ayena ma, ngiyamxolisela. Mhlambe you know bekakwatile. Lalela ngane yami, lo mntwana sakumoshele isikhathi sakhe esiningi kabi, i-future nje yakho nje angeke uze uyibone. Khona manje umele ukuya e-university, uswele ngisho imali ye-registration. Ukusiza ngani ngoba ngoba ngihlupheka nawe mina la endlini. Angithi ngihlupheka ngawe mina la endlini. Yimi obonayo ukuthi ini kanjani kanjani. So manje-ke nayi solution esikhona. Uxaba uyafika ufika nako konke. Hayi ma, hayi. Hayi ngiyaxolisa. Hayi. Akusizi ukuxolisa ke ntombazane ngoba phela ngeke ngize ngizwe ngawe. Angeke phela silambe isolution ekhona. Hayi bo ma. Asikwazi phela ukuthi. Uyangithengisa mos manje. Angikuthengisi. Manje. Kodwa impilo nje. Impilo nje nje. Athi Uncama uncama kuyohlala le emadongweni nokuba uphila impilo e-right. I rather be mama ayi. Ah ah uthandwa ninaminyaka sisi. Umuntu wesifazane vele akathandi. Uyamukela. Ma Uyamukela angimthandi. kuphela. Angimthandi. Uzofunda-ke ukumthanda. Ngizomyenzani lo muntu? Mntanami lo muntu akaguganga lo ndlela. Ugugile. Uzofunda-ke ukumthanda. Angimthandi. Angino Abontanga abontanga laba benu bazonisiza ngani vele ngoba banimoshela isikhathi nje. Ayikho inqubekela phambili. Ake ngibuze-ke nje kulo 2 years nje ukuthembiseni izulu nomhlaba. One day everything will be alright. Uyobungangami ngaleso sikhathi ngoba masakhathele nje uwutholela omunye futhi. Lokuthi uthanda uthanda uthanda. No, Kukhona ma, uyangithanda kukhona umuntu uSifiso. ongeke aze akumoshele isikhathi ongaletha iy'nkomo noma inini la ekhaya baba khona azojabula. Uzoletha iy'nkomo lana aqhube ufunde esikoleni ube right nje empilweni. Iy'nkinga kuphi mina ngibona inkinga lapha. Mama, Ukwamukela nje. Ma, angeke ngikwazi Umuntu ukuyenza umuntu wesilisa uyafunda Ma. ngokumthanda sisi. Uma Yabona wami- leyo ke Lalela, angivumela ma. lo mfana lo ze la Lalela, kimi ma. ngitsho With akuthanda. the due respect, my Hayi. mom, I can't do that. Ne? I can't. Please, I'm so sorry. I can't do that. That man is too old. Hayi And angazi. futhi angimthandi. Angazi ke Angina ntombazane ngoba nje imizwa wakhe. Hayi, okusalayo nje angikwazi. ukuthi nje angeke ngize ngizwe ngawo. Loya baba uxaba ulethe iy'nkomo la ekhaya ngithathe iy'nkomo mina. Akuhambi uyopheka futhi. Ngimile nje lapho uxaba ulethe iy'nkomo la ekhaya wena uyashada noxaba. Imile ime lapho uzofunda ukumthanda ngendlela. Ah. Lo muntu wesifazane akathandi. Uzofunda ukumthanda ngendlela. Umuntu othandayo umuntu wesilisa wena uyamukela. Uzafunda ngendlela ukumthanda. Hamba. Angimthandi futhi angimfuni. Sibusiso vuka abantu sizane. Sibusiso. Baby. Vuka. Hayibo. Baby. Baby vuka. Baby, baby. Why? Why? This is why. Sibusiso vuka, vuka. Vuka, hayi baba. Abafana babambe ifoni. Hello. Yebo Sifiso mfanami. Usuqedile yini? Ha ene manisho ukuthi sengiqedile na? Hawu, sengiyoze ngizwakale manje ngikhuluma. Hawu, sengiqedile ngalo mfana ngimthume kuye. Ngiyamthola. Hayi ngithembile vele wena mfana ma ngiyakwazi. Hayi, kuhamba kahle. Kuhamba kahle nihle nisukeke nje lapho. Sozabuya ntambama ngokuningi sokukhuluma ntambama. Hey, ungaze kuzwakala i-conversation yethu. Angiphethe ngikuphethe ngikuphethe boy. Shone. Uze la kimi ntambama uzongithinta amaso ngapha. Sohlangana isitolo. Oh. Yahamba inja. Hawu ngizoke ngiphile impilo e-right. Hawu. Hayi. Hawu ngeke phela udlala abafana abancane. Ah. Awu ma, kanti uwenze le nto. Wenzeni? Wawubulela wawubulela ubaby. Baby. Uyazi baba ngiyakuzonda. Oh, usho isichitho lesi. Ngiyakuzonda ma. Awu vele ngimsusile. Ngimsusile vele. Wenze le nto Hayi komuntu bo, wami akekho umuntu ozona ngimthanda. endleleni yami. Ngimsusile vele. Hawu ma. Lo muntu lo uxaba uxaba bekumngane wababakho. Wathi if ubabakho umthumele ukuthi azonakekela umndeni wakhe. Wena Ma ungitshele ngathi angimfuni le kid angimfuni. Ngitshele ngathi uthando Angimfuni. uyalifuna umuntu umfunda ngendlela. Angimfuni ngafuthi angimthandi lo. Angimthandi. Asazi-ke kodwa futhi mina ngisoli-ke nokusona ngomsusa endleleni yami. Ngibonile ukuthi malo Oh ma, bozonda umuntu wami like really. Ah ngizisoli. Bomzonda. Ukuze kufike la. Angisoli nakancane. Hey. Sengisuke futhi la ngoba ngicela Ma. Nje into ebengakusiza ngalutho. Hawu ma. Angazokuba nomsindo wena la kami. Hayi. Ukhalela inja nje. Esinama-memories lo muntu ma. Bengimthanda wena ngeke uzusise. Umuntu wami bantawo. Akubusiso. Kodwa-ke umuntu wami ngizokuvalela afa khona. Nakanjani? Ngizanike xa. Hayi. Hayi ngikhona ngikhona. Ngishilo nalokhu bengikwenza ngaphuthuma ngizo ngibona ukuthi uyangicela. Hey. Xaba ngoba besike sakhuluma nawe. Ngathi ngizoyilungisa yonke le nto izohamba kahle. Yeah. Empeleni yonke into isiready sekushodayo. Hayi, kuyangijabulisa ukuzwa lokho yazi. Yonke into nje sila. Shoda wena nje kodwa wazi ukuthi ingane yami izodura ke. Kanjani manje? Okokuqala iseyintombi. Hayi bo. Akathinto. Besanda kuhlolwa nje emaviki evikini eliphelile. Kanti lo skhotheni wakhe Hayi angazi ukuthi benze njani kodwa. kade benzani isikhathi singaka 3 years yonke. Bathi 2 years kodwa ke nakho bekayohlolwa emaviki evikini eliphelile noma leli lendlule. Shuthi akazi lutho ngempela lo skhotheni. Mhlawumbe akazi noma mhlawumbe seyashintsha seyaba la ithangeni nendakazi. Hayi kukhona into enjalo. Kuyenzeka ngazi ngani phela. Hayi kodwa ke ubokwazi ukuthi izodura ingane. Kangakanani Iyaphatha manje? kahle. Hayi hayi. Hawu, uthi awufuni mina, ufuna ingane yami. Alright. Mhlambe mina boza ngithola lesi ingane le Lakhe ise fresh. Ngathi mase ngikhiphile lapha kade lo muntu lo vela akusase virgin. Hayi angazi ke lapho kodwa ke nje ingane yami ise fresh kabi nje futhi. Hayi ngilungile ke. Vele mina ngimfuna aphile engenamkhuzo ngingasihuzelela mina ngoba lesikhotheni uhlulekile. Oh. Kuhlungu lungiseleka into zami. Khuleka ngizokulungisela. Ngizobiza Ngokukhulu ukushesha. abafowethu bazongilekelela. Ngokukhulu ukushesha nje. Wena mawubheka futhi ngaba inani elingakanani? Inkomo ezi-15. Hawu 15 Ehhe. kanti genca umuntu yini? Kenca umuntu kanjani ingane yami isencane okokuqala okokuqala u-11 phela emazulwini mina kimi le ngane yakamgweni akusumzulu. Alright ke. Wangithola ukuthi mhlambe akusasile into le engicabangayo futhi ithiwe inkomo ngiyakhatha. Hayi Hayi nawe siyavumelana kulokho. hey nawe usacomplain ngemali ngathi into oshoda ngayo. Kanti iyasetshenzwa imali. Noma isetshenzelwa kodwa nje akusinto engasikhalisi. Hayi. Hayi alright hayi kunankinga. Ngizakwenza lokho. Wenze kahle ukuthi ingane yami eliye university. Manje Khululeka mina. Njengoba sekukhona mina nje. hayi ngijabulela nje ukuthi yona impilo yayo nje uma ingaqhubeka okuningi nje angisenandaba nakho. Ya izaqhubeka, izaqhubeka impilo yayo Nomkwena. Eish nalelanga lishisa inkosi yami ngidujuluke. Hayi lona kuyashisa. Awuthi mina ngilokhu ngizo bona ngihlalisa kanjani yabona. Okay manje usikhuluma into yanini nami ngizohle ngilungise. Cha Noma uzobhala incwadi qala. hayi leli ngiyahlala indaba next of next week. Kodwa phela kumele ubhale incwadi. Ngizoyibhala kuleli viki leli. Ngithi uyazi ukuthi nami akumelanga ngiyibambele lo mcimbi. Ngizoyibhala kuleli viki leli. Bese uthi next week ke ngiyabona ke. Ngoba vele kuleli viki kuzobe selokhu incwadi le ne-date konke kuzobe kukhona bese kuthi ke next week ke. Sanibona. Wenze njani mfana? Khona ukujaha yini? Ulrato. Wenze njani Rato? Ulrato. Ulrato usibulele. Usibulele ngamaphilisi. Hayi wena mama. Overdose amaphilisi. Nkosana awukanga kodwa yabona-ke baba. Sekhona laphana mara ngibone bamu bamvala laphana. Xaba ingane yami uniyibulele xaba iphutha lakho lonke leli xaba. Hayi bo. Uqinisile ukhona laphana.